Usiyabonga Macu kusolwa ukuthi nguyena owayeshayela imoto eyayihamba abasolwa ngaphambi kwesigameko sokuyohlaselwa komndeni wakaRafferty. Lo msolwa ufake isicelo sokuhlinzekwa ngommeli wombuso wabe esegcinwa esitokisini. uMacu kulindeleke ukuthi avele eNkantolo ngomsombuluko ozayo ezofaka isicelo sebhayili. Umbuso awuhambisani nokuthi lo msolwa anikwe ibhayili. Kusenjalo kube nokuphakama komoya embizweni obekuhloswe ngayo ukuthi kukhulunywe ngezinto eziphathelene nezokuphepha kanye nokuvikeleka epulazini. Umphakathi ukhala ngokuthi uhlukunyezwa ngabanikazi bamapulazini. Inkinga zethu iqhamuka kubelungu. Njalo nje manifika nizokhanda amakomiti. Nizokhandela amakomiti eyinkinga zethu nibasabana belungu ndosi. Kuphinde kwavuka nesigameko sokubulawa komuntu epulazini esenzeka eminyakeni eyishumi eyidlule. Abalimi bayakuphika ukuthi kunomnikazi wepulazi owadubula wabulala umuntu, kodwa bathi lowo mnikazi wepulazi wabulala inja. The story of Mr. Geldenhuys that is supposed to have shot a baboon. That person's just got that case completely wrong. If I can rectify it, Mr. Geldenhuys had dogs in his property. He shot the dog and the owner was lying behind him. UNgqongqoshe wamaphoyisa ugcine esephendula ngesankahlu. Kuzofanele sithole wonke ama list amacala avuliwe, evulelwa abamhlophe, evulelwa abamnyama. Sithole wonke lawo list, sithole ukuthi akuphi lawo macala. Ngiyavuma mina ukuthi awekho amacala azothethwa la, awekho amacala azolandelwa la bese kuba khona angalandelwa. uNgqongqoshe uCele uthe kuzoba nethimba elizophenya izinsolo ezenziwa umphakathi ngamaphoyisa. Wathi leli thimba lizobuya lizomazisa ukuthi litholeni emasontweni amabili.